I repeat, 80% abantu bafazane abadivosile badata abantu futhi abashadile. Ukusho ukuthi njengoba edivosile usayophinda futhi ajole nomuntu futhi oshadile. Umbuzo ukuthi kanti mina wengiyekelani esawujola futhi nomunye umuntu oshadile. Sibuze lo mbuzo. Kunento le ndoda ajola naye eshadile enayo eyenza kahle futhi wena unganayo futhi ungayenzi. Unkosikazi akakuyekiswa ukuthi uyachitha. Ukuyekisa ukuthi akanazo izinto in your presence. Ukuchitha kwakho does not lead her ukuthi akuyeke. As long wena uphuwa uyohleze kushiya. Ahamba ojola nendoda eshadile inemali. Emnika zonke izinto, ashintshe izingane esikoleni zofunda kwenye indawo zifundiswe le ndoda. Because iya afforda, iya struggleisha, iyazama. Imthatha njengomunye unkosikazi wayo oseceleni. Izingane zakho azisenandaba nawe, zithanda lo babalo. Ngalekho umfana iyaqala ukuba ne video game. Akaze ahlale ku sofa recliner we leather umngakho. Kodwa namhlanje une sofa we leather ozothi uma ufika namaphepha e-divorce ufika abahleli kusofa ingane zibuka i-TV enkulu engaka. Because umngakho uye kulamadoda lawa enza lento wena ehlezweni ukuthi hey ngingancane ngife ngiyisa uzokushiya unkosikazi. Aye kulaba abantu labaya. Believe you me, laba bantu banemali. Laba bantu banemali in a sense that kunezinto abazenzile, hayi ukuthi bafundile. Kunezinto abazenzile. Wena lezo uthi yabona uzokhala phambi kwankosikazi uthi hey ngeke mina cebo ngeke ngiyenze lento le. Ngeke ngiyenze nje mina lento le. Hey abantu banesibindi abamsaba uJehova. Unkosikazi ukubuka kanje uthi kazi uJehova elifaka ikhadi legesi la ekhaya. Usana kubuka kanje umkhuluma nethi kazi uJehova elifaka ikhadi la. Wena uhamba ngamoto ezo expire disk next month. Today awunayo imali e-disk, next month awunayo imali e-disk. Kade imoto njalo uma iduma isithi service required. Awukaza awunayo imali ukuyisa i-service. Unkosikazi wakho uzothanda nomuntu ozamthengela imoto. Your wife will drive again. Njengoba divorce, your wife will drive again. Engisho ukuthi madoda ake nizibonene ezinye izinto. Kunezinto ngempela noma ngabe uyazisaba ungakhuluma phambi kwenkosikazi. Ungakhuluma phambi kwakhe. Ungakhuluma phambi kwakhe because that how it makes you weak. Uzoba weak phambi kwakhe.